So So mina la ethe la shisa mina ngijoluke sengajoluke jama. Kodwa manje uthi akudleki nje futhi. Manje ngizamile nje. Uyabona ukuthi uyalento enibhema ngoba futhi izonibulala. Ezisiqedile. Phela mina mfethu ngithenga ukudla ngoba ngithi ngifuna siqale sidle mfethu ukuthi uzoba nemoral. Hey manje ngicharge bro. Kanti ngiyayiphambanisa. Ufaka i-charger ro. Ngifaka i-charger ye-iPhone kwi-Android. Hey, inkinga le. Motorola. Uzofaka i-iPhone kwi-Motorola. Hayi bafo phakathi inside. Yes. Futhi kona razo yabo. Yeah. Nje ngikhathele nje kanje. Kufuneka ukubilike labangani labe ngibabhemayo. Thick newunga. Hawu. Konakeleke mekunje. Manje uma uthola okukodwa yama ngithola iwunga. Yeah. Iwunga ngizokhathala. Yeah. Kodwa ngingabi namapains ayo yabo isisu nama-joint nekhanda ngeke kube khona yabo. Yeah. Uma ngathola i-thick ngikuthola ngithola imali engango-R60 manje. Yeah. Thenga kokubili. Yazi. Hey. Dumela i-thick egazini. Yeah. Ngathi ngidumela i-thick egazini iyasho ukuthi hayi kudadewethu imfuna ngodli. Hey. Mina ngabe ngishaya i-thick yodwa nje izongikhomba nje ukuthi ngithola imali engamani ngaze ngenze icala ngisho kwenza icala. Usuyibhemile manje. Yabona mina ngamfaka lo wazombalansisa lo. Hayi ndoda lo i-thick inyusa speed. Yonke into engikwazi ukuyenza yabo mina ngozigijima ukuthi gqi. Indlela engicabanga ngayo ithi gqi. Yabo yonke into nje ithi +1 iwungaka ayipower ngikubekezela. Hey. Yabo mina ngimayivile. Yabo lo mqansi lo. Yeah. Ekutshela nje sebangijwayele no razo bala pe garage. Bayazi ngidlula ngidumisa kwemoto ngifika ngi-take down ngiyashesha ngigijima ngisheshana. Hey. Mhlawumbe 5 minutes. Suka lapha ngishesha ngiyo. Nakhona ukuthi phezulu nje ngiyime ngikhokha umoya ngithe ngiyaqhubeka ngiyophatha. Manje inkinga le njengobona nalona nje eshekezela nje ngoba umagcina akazenzisi ngibe esemile akubona esemile kwabona benjani balokubethu akumeki iyona itinyakazi. Suka kwenze njani mase simhlanyisa umuntu? Mase simhlanyisa amalungu. Mase ibheme yakho. Yabona into lengane ngathi ibheme. Yeah. Uthongo ngiyancisha. Ngale ngathi ncisha ubuthongo wenzani uyafika kuyaphandle uthola imali wenzani. Uyayibhema futhi uyayi-add. Hey. Bese uyi-add-ileke uyaqala kuzo into engekho. Ela ndoda ngeke ngasuka la ngayelo workshop. Yabo workshop lapha eNtshontsho. La ekwendelwa khona nje khoneni. Engqondweni yami yasekudumani ngino-4 days ngalala. Hey. Njengoba ngibasemarisburg usisi wami ubongalo omncane umagcina umamncane lo. Yeah. Uhlala eMaritzburg uke-Maritzburg. Kodwa engqondweni yokuduma ukuthini usebenza la kaHontshontsho Hey. Ungifakela u-R30 kulabo plastic badoti. Ungicuphaselile washenga ukuthi ulahla udoti. Mina manje ngibheka u-R30 la. Hey. Isihambele engqondo la. Ngo-4 ndoda wantambama ndoda ngaze ngabona ngo-10 ukuthi ayikho lento engibheka. Sengibaselekene. Bathi boy ngime ngibabona ukuthi hayibo ugazi ifake le mali. Ngithi akutshelile. Ayikho lo ke-Maritzburg lo muntu akekho nala eThekwini akasebenzi la. Hey, bengazi lo ngicabanga usuke lapho. Kodwa nje ngiyasho ukuthi hayi ungifakelile ngiyakhumbula ungitshelile. Ula futhi ngaphakathi. Yabo, kuke ngemphazamisa esebenza. Hey, mina nje ngibhekele imali la. Ngeke angenze isilimo. Ngiyibheka nto. Bheka nje kwaze kwashaya u10. Kwayikhali lento iphele egazini. Ayikho ngibona ukuthi sengicabula ngazo phela manje yabo sekumele futhi ngirefill. Ngabona ukuthi ayikho lento engimele la. Ngithi hayibuke eThekwini futhi la ubonga ufuna. Hey, ngapha kakhulu ngakuphinde emumva ngawuphanda. So ingakho abanye uthothi bashayiswa izimoto mase beyibhemile. Ile mpahla phela le yebo Eastern Cape bayibiza ngeflaga. Lebo vele emareti emavidiyweni beshaya endongweni. Isanda Africa ukhumbula beshaya endongweni. Ayidlali ke yona. Uyabona nje futhi vele kube ngathi wenza icala necala. Mhlawumbe nje ngihleli nawe nje bonke lokudlula izithunzi nje kanje la. Ngizothi babo baqalaza mina ke manje. Lento ethi uba paranoid. Yikho igama lithi para lisuka lapho. Uba paranoid. Ithiki-ke kodwa phela manje naye paranoid. Yawuba paranoid naba. Kodwa igama lithi paranoid malisuka layo. Lisuka lapho. Paranoid. Oh yawuphara la uyaphelela. Elo igama lephara. Ingani mathusha wayiphara. Ilento okuzwa ngathi kunabantu emva kwakhe abakhulumayo. Nokuthi ngathi uzothola ngento phansi ngathi. Yebo. Nomgwinyi ushayisana ngephara. Uba paranoid. Iwunga kodwa ishayisana nephara. Yeah. Iwunge iyakulalisa dulela ubusuku bonke. Udina kabi. Ayi thonze manje sebelobeza. La emgaqweni. Uthe uzongichazela ngale mbhalo. Isho nembhalo yakho. Yabo nje bafuna imbhalo le. Yeah. Hey ngeke ayinama definition yathini.
Ubhala ithuli lo gcwalisa inombolo thayi la 206 yeah 26 ukuthi ama-20 ngibese ngiqasha yeah yinja nje leyo ngiyidwebela yona iprison ngiyibholekela uyidweba wena angidwetshwa abafethu ngele nto njani yini lena umsomo umsomo nophino exercise walona yeah so before if ever kunomuntu mhlawumbe oqalayo ukuthi abone leluhle le episode ngale ngale yanamhlanje angithi this is part 2 man senze part 2 la part 1 u episode 108 le kuzoba 181 yeah so if ever uyaqala ukubona siyacela ubuyele emuva ungaxayi uthola abantu abaqhamuka sebedla indaba kusuka yeah bafo ukukhumbuza umuntu ukuthi kambe mfowethu ubani igama lakho udabu kaphi noma usuzokha phezulu abavele sichazile ku part 1 then bese ke siqhubeka la sigcine khona sigcine ku rehab ngishaya khona lapha ama rehab usuhlupha kuma rehab manje ubungakawasha kodwa ubungakawasha ama laptop usabaleke nemali yosinawana abanye yakasitekeni ugcina ngingqonqa imali labafethu le wangishisa lo madala igama lami ngokhulana wakashezi ngisebenzisa ushezi wangikhulile kashezi kodwa baba makamkhize respect escope ezone stop gogo wami unomshezi ngimthandani usekhona ukhona ufika wamisa iforum wathi wo angikahle wengane sinethe njani qala ngami into yagogo leya ayi ngamphephethe iforum esengifaked up esethumela amaraza amadala afika athi ayazama nawe athembisa induku ezafika lana lo yena ndoda hayi phela umuntu mayeshawa mayefika umuntu wesifazane egovozela kuyena athi uyayekwa ngiyakutshela ufika umuntu wesifazane yameqa kanje amxamalazele uyayekwa lo uyayeka ukushawa ngokwakithi kwaZulu ngokwesintu yabo nje mase examalazele omama anithamthinti yeah bona phela bamzalayo kufana noma umuntu esebaleke wangena emzini womuntu mase ngena emzini womuntu akusamele ningene lapho phela nina kuyenziwa kodwa phela emalokishini sekumele uhloniphe lowo muzi lo ngoba uma nisonibulalela umuntu wala ekhaya umuntu uyogezwa ngani uyokhishwa ngani yabona into enkulu leyo umntando futhi loyo yeah so manje isigriza lesi siyakufela bafana umgogo mfethu sengivele kakhulu sengisinde kakhulu futhi ngegama lakhe yabo ngoba lapha ngasekhaya nje inqwabi ifundiswa yena yabo yeah manje babele bangifana naye ethi beqala bethi bangithinta kuthiwa yena nje kamamshezi qalima phansi manje ngisashayeke mina sekushawa accuse kuthiwa mfonela ugogo wakhe azochala yabo ngisindile igama lakho uyena futhi ubengisa kule ndawo lezi le ama rehab ayikhona enye ke yavusa umalume kuthiwa ulungisane futhi vele nami ngedrobheni ngishobile eMaritzburg ngilo ngibahlupa ngithi ngikhathela nenze phela indawo kile yabo ayi lo muntu umfethu lo futhi usonta khona lapha kaMasango yabo emkhambathini le ndawo le ngene emotweni yakhe uyangihambisa ngiyabona la ukuthi ngithule endawo leyo namfethu kunezindlu la ngathi izindlu nje ehlala amadoda bakhona abantu besifazane nabo la abantu kuyalashwa la kahle futhi kudliwa mutha njani kuyathandazwa nje kuchibi nani ndoda lapha uyatshela ukuthi okay indoda meke weqa la mele wenze show ukuthi uyaphumelela kodwa akekho kweqaphumelela ubona ukunikela umthetho baba khona mfethu uney'nkabi zakhe lezi zafika zophekwa mhlawumbe zafika ziyinhlanya lezi enamandla ey'nhlanya esezibona ziyirazi zingcono zigwegweni wanuka nje ugwayi uzochaza ukuthi atheni phasi nemizi yabantu la yezwa leyo nto yisonto futhi la egcekeni hayi mina khona-ke inkinga yakhona-ke ile nto yokusonta hayi ndoda qala ukusonta likhani ligena u-5 ekuseni yezwa leyo nto phumela 5 uzothi mekusa ukuthi qambe ukuthi kube la 8 kube la 11 kube la 3 kube la 7 ntambama yezwa meke weqa uyabanja ushawe yezwa leyo nto kufikelwe yona amadoda lawa khulekwe ngamaketanga ngubhaka ulaliswe emnyango ngabe liyanetha noma lishisile ukhulekwe ngamaketanga ubhaka izandla nenyawo kanje mhlawumbe 4 hours yezwa leyo nto emva kwaloko uyaqaqa uqhuma iketanga enyaweni ngala nangala nasezandleni ngala nangala uzophila nawo-ke lawo ku-7 days yezwa leyo nto uyabahudula lamasonto nje lawo uhudula iketanga wena uyatholela
la ndoda la kolwa ngegazi sikhalimeda dona. Ngiya nami ngiyasho ukuthi ayifaka ikhathela yabo. Usuyithi vela it's done now. Cha. Phela ulo ugazi umalo. Vele sithe siyahlangana nje thona isole noma lomlungisana sengithi uthi ngothenga amazini khona ezongilalisa lapha. Ngibhema kokugcina. Uzongishiya nje nginankinga ngiyambhalelisa ngicela ikhadi wonke. Hayi shaya intamba amaqala ukuhlakaza egazini laqala amaqala ngazamula. Kwasikuseni ngiyavuswa la baba esontweni 5 angithi ukukolola sasovusa umkhulu yabona kusavusa umkhulu ngeza ngomunye ngonisho athi ayazi ke baba ukuthi ke nje mina ngiwena ngase ngilapha phambi komnyango bandani eduze nomfula umngeni ngihudule ndoda engizama esontweni ngithi ngiyalala bangivusa ngiyalala yabona uRost yabona lo Rost uyakhathaza uRost uyakuzelisa yabo ngivumela ukulala lokho kulala seseke kwama last guze baba yazi ukuthi emva kwaloko usuzobhaquza uzohlanya ndoda ngibekezele la uyaziphekela la uzenzela yonke into akekho into ezokudodosa njengoba ucifizi nifili kanti la usekuseni ngiyosho umkhulu ngiyagula manje ngiyagula kuthiwa mphuzisene ichibi kuthiwa mehlwayo lokho sampeta Wedala wena ukuthi isipeti sizokwenza njani nithi nanginezo nithi kufuneka isipeti noma igede kuthiwa ayinasi isipeti ikhonda 5 litha ongakona ipipe email le pipe ngiphuza ngalo noma kuthiwa ligene enqeni baba ngazodlala la nini phuze lechibili lakhona ayivele ngigabhise kakhulu ndoda kushitshe ngibaqake ndoda qhantshe iqhomo ndoda yezo ngibona ukuthi yabonayo manje ngiyaphephuka phuma amehlo ngathi ngibanga imese lapha emhlobo ngiyeza ukuthi yabo mengihamba ngubona maqeda kubhukuda amanzi egene emadlebeni ukuthi du ngisho ukuthi hayi ngeke ngisatshisiwe nala ukuthi mayekwazama ukuyaqhuzoza ngisho ukuthi hayi laba bazi nami lapha sengijijelile ke manje siyabonayo manje isonto la 11 ngiyabadabula hawu ufika nje ufika ngeke manje ngiyapha ngiyabona ngeke use ngakusasa kwangeke use ndo vele bangipete ndoda labantu lapha bazothatha lama vitamin okugcina egazini lawo uzobaleka lapho sengivule ngawamehlo la sengiwaphi ndoda la sengiwaplanelile ukuthi yabona lo mgaqo ngiyagula ndoda itravel engakanani ukuze ngiyofike emaqondo uqala itiyela aqala amakhumbi nani nakhona mina ngeqa nje ngiyasho ukuthi ngishona ngalapha yabo anginamali okuqala nginaleyo grosanyana nje engatheni ethi laba bazi nami lapha ishintse ngenqa ngithwela 11 isonto ngithi okay ngisawugeza phambana nalo ke manje thathini babone begena igwegwe lezi zihlale ngala ngasewindini ngalezo ngibona ngakhona cabangisa ngoli lapha ya kuba itoilet la phambi kwegceke kuba umgaqo la yakhanya nje ngaphambili ngizophuma kanjani lapha ngithi hayi ngeke ubona lapha uzobashanga lo muntu abamthandaza lapha ya mina azwe mina yeke athi ubamisa ngone vele bahlezi bomthandaza zonke insuku sabajwayele ngithi Nkosi yabona manje siyahamba usilo umthando siyahamba thathe indisho yokugeza le ngifike ngithi ngxe insipho epuphu yami sasidibele thathe yonke nje le khombo yami ithi ngxe bami ngathi yasinto ngathi ngiphetha manje ngaqithawula la ngathi ngiyethoilet ngizozama ukuyishaya ngevadi bengifike toilet ngishutheke lama ventilators ngivele kanje phuma ngala ngime ngemuva etoilet yabo bona bathi ngaphakathi qala itoilet mina maqondana netoilet ngithi kheleke qe ngiyangixhuma nje emgaqweni ngiqekeleleke la ukuthi kumele ngangiyele ngaleyo mgaqo ngihambe ngikhokhobile mhlawumbe i-t-shirt yangu kusuka la ngiya lapha erobotini khokhobe ngiphumele ngisho ukuthi hey ngenzani bona ngizofika olevele ebusuku emini olevele basekuseni emini ngabhala ukuthini uyadlala mali emini ngabhala phela yabo labantu abakade babawasha kakhulu ebusuku vele bashayeka ngathi bengalindele doda eme ngomakhandakhanda nje ukuthi kwanyakaza imoto ayisekunjalo sebebonile ngikude ndoda engikhathele ngiyajuluka khalo du angizwa nemoto ezayo nganilete bevela Amadlebe ngokhe ngiyangiphoqa ukuthi ngidle umgaqo amahlathi ngala nangala acinene ngizogena emahlathini ngiyapha amukele enye truck ngichithe ndoda ngoba mina ndoda hayi Mese ngithandaza la kusese konakela. Uma yonke imthandazo ngempela qhamuka omunye uthisha ndoda ngathi nje sithupha kahle. Wabheka lapha ya i-headboard.
wathi kwenze njani ngalapha ngathi yima soxoxa kadakada ngithi angizwa ke bhuti uthi kunjani uthi uyaphi ngithi ngeMaritzburg wathi hoyo nenhlahla lapha neMaritzburg i-street awu nenhlahla ke khona impela hey cha usathana lokho wayishayana malume wayishayana ngathi uyazi ukuthi ngiyarosta baba wayishayana yasho wabo wathi ishaya ngempela ishaya nganginuze wendeni wathi usuyehla ngathi u-right hayi sho ngincoma inkabi ngathi hayi malume hayi yabo bamncoma umuntu ngenkabi yakhe nesandla awu yazi usumthintile wayihlaba ndoda isiqamba sivela la ku-Brookside Masukwane ngasho usaziqala nesisathi yasho ukuthi hawu yakuthi ngaqaqwa madoda ngaqaqwa ngathi ngidilika nje umama uqala udayisa ukudla njalo delula la malini itsipho ngathi ngiyogeza wena uba uthenge idayisi athi ngiyadlala etsala u-30 rand afika kwalo base ngiyiphonse ematsheni kuthi hayi bo Chani uyafa hayi bo bakwenzeni hayi bo ngathi ushawa ugesi bafethu nginjani ndoda uthathiwe bangifake ipipe elikhulu no-5 liters mfethu ukhonakele ndoda bangijoba ndoda babe udusha nomjovo wenu ndoda buka yonke ipower same time hey basukuma kwavula amadle bangasho uthi bafethu ngicishe ngapha so yini busethwe igwegwe ngikunasigwegwe la nge-rehab oh yikho labantu laba osinawana mangithi ngizoba se-rehab bathi yipi leyo rehab funa ukwazi ukuthi zithini bayawazi ama-rehab anzima ustekeni nje obanibani lapha hayi no yazi mina sengitheni in as much as nayo imetadone inayo ilokhu iyisidakamizwa kodwa mina sengiyabaprepare manje umuntu mangizomhambisa ngifuna lo 4 weeks asuka azohlala before aye-rehab aphuze imetadone angabhemi idakamizwa ukuze kuzoba lula lapha noma bethi bamiyekisa ngegazi yayibona lento cabanga akazi kwenzakaleni bro ngiyafika la ngibheme ngifonela igazi sengenze njalo uthakhulani kanjani ngihambisa nje izolo ngegazi bangolala inhlanya lezi ngakanjani abhali ukuthenga imetadone isiphindelo ngicela ukuzibona ukuthi bengadlali ngawo ayi manje ngiyagibela ngithi hayi uhlale noma isonto elilodwa phela awu ngithi upick up usufuna ungiphinsela manje zinje athi okay ngizozangale kusasa afike ngempela naye ufika ugogo siyamthethisa yabo uza kumina ngithi kumele ngiphinsele ugogo siyamthethisa akhodle imetadone phezulu kombhede athi yazi ngikhohle imetadone yakho ngithini athi kodwa ngizoyiphathisa ebhasini ekuseni ngiyakuthembisa ngithi phela muzokwenza njalo ngithengele noma eza-100 ngizobamba ngazo umoya ayikho ngikuphikisile inkulumo yakho kodwa hamba ngiyafiwa lapha ndoda layathi gene imoto nami vele imoto ijwayela ngithi kuze esontweni khona uma ngelisonto khona ngathi ngilibeka unyawo phansi hayi binsizwa ngiphuthunya amaketanga ngenxa nasi manje zingibambile wena mfethu nje yakwazi zingifuna zange ngithola kanti ngizibuyelele sengibadla ngamaketanga manje sengiyakhulekwa-ke manje mfethu uyacabanga mfethu ngiyibuyelile ecabanga mfethu cabanga silapho isidingo sokuthi ngikhuleke ngoba ngiyazibuyela la nina ningitholanga nathi nami ningitholeni nizongiphanisha you-walk in ngiphonishelani-ke manje kanje ukuthi mina ngeke ngibambe mina ayizaleyona ndoda ngahlala ngaphuza imetadone ngayiqeda ngathi ngizohamba nje ngicela ukubuya ngosengonyaka ozayo ngoJune ngathi okay hlala nje mhlawumbe 2 days okugcina ngasho uhamba futhi hawu bangitshela bangonyaka ozayo onyaka ozayo mina ngisonta ka-5 ngosuku I think kodwa ukusonta mina mfethu iyona ndlela right because lento spiritual and la mandla oba nawo usonta kumele uenjoy ngosonta kumele ungejabula hayi bafayazi mina lapha bafuna uqala kusonta ngani esixhosa egameni lababumasango manje uyabona mathandazo egameni lababumasango angazi umasango walayo wenzeni yazi ngithi mina bafayazi ayikho indlela empumelelweni ehamba lapho uthanda khona noma ngabe yini it's either ufuna umsebenzi uyafunda angeke kube lula ayihambi indlela lapho uthanda khona ufuna ukuphuma idakamizweni ngeke kube lula ufuna ukachieve something ngeke kube lula so if ever yonke indawo inama challenges i-challenge yakhona lapha nawe leyo ukuphuma khona lapha professor phela njengoba ngile emgaqweni ngisafunda zonke lezi zinto nalezi ongitshela kona bengikudinga bengizokutshela wena sengiyakwazi-ke manje ingakho ngingazixeki njengoba ngilapho kuyikufanele kumele ngibe patient ngibekezele ulinde isikhathi esifanele sengifice futhi ngiyi-ready nami ngobani indlela yami vele ikhona angiyazi mina
kodwa ni kule ndlela le nginawo ama choice and ayikho into enza ngephutha ayikho into enza ngephutha mina yabo mfethu umzimba wami unawo kusenge understand yabo nje asihle nje kanje manje mengiplana la ngiplana ukuya ngale yangithi mengaluma unyawo la ka left ngizoba nebhadi buka nasi njengoba ngiplana ukuya ngale kanje ngizoba nebhadi nje uthi mina ngizothini ayangazingisanga la ngepoint kanti sengiyakulona ke ngo senga experience leyo nto bro sengivele yazi ngenze njani ngithandaza ibhadi iyona into enqoba ngayo ke lento le bhadi ke le mekuluma uright hayi ngithi akusheshe uyakholelwa emthandazweni number 1 kodwa yazini mengithandaza umleke wonke ngeke ngisho ukuthi awusebenzi naloko uyaphendula athi time wait for your time konto samele uyifunde ongakayifundi konto samele uyazi ongakayazi kahle shuthi lapho ngoba kahle mfethu kwenzakalani kahle shuthi ngesikoleni into eyenzakalayo la kube ngayeke ukule rehab ngangikwazi lamagama ngitshela wona injalo lento asona idomu sonkunawo lo la asona idomu hayi ukuthi lento yenziwe idomu ile manje indlela kumele uqine ngayo wena hayi singathi wena yabo nje abafethi laba bangakazi badlule bomthembu engasaxoshwa kuma stand uzoba nenkinga wemangidula lapha mina cardboard say don't kambe sikhishwa nayo nkosikazi mama wosala bed king bed ngalala kuyona iminyaka ewu10 angazi ngibe nalutho sikene la phansi kwebridge siqhube sobona senze njani ayizwa leyo kahle uNkulunkulu ukuprepare ijourney yakho journey yami le makuthiwa ngazo la ngifumbethe angazi uma ngifumbethe noma ngingafumbethe kodwa kuthiwa sizela sifumbethe sifumbethe iyona le ndlela le usukuyithi uthi wena nje ngoba uyi-human being unama choice la ukukhetha ukuthi nangu professor engishiya la nefoni yakhe ishona ngale ngiyithathe sathane lo ngayithatha ngilindele ukubona lo muntu ungiphatheleni ngithi ngayithatha lezo lonto into enhle leyo mona engqondo uzobona ukuthi mengayithatha ngisazosizakala la mengithatha kumele ngimbalekele uzongibamba ngiboshwa ngishaye yabo ukuwena choice uthi namanye ama rehab okwaphuma kona kastekeni wagcina uphume ungakathatha ama laptop kastekeni ngaxoshwa ngaphingisela kwesibili bangibonga ngisayisangweni kana semarisback simfuna kwa matrix fikisa nomthetho wale ekhaya yiphenyo kwafika kwabhilikida kuyona panorama baba manje namanje ngijwayela kahle athi ngishawara utendo ngisukudla kubabayo abantu basekhaya bekhokho 2500 la ayizwa lona phambi kwami 1500 kuthwa yokudla imetadone ngincikiselwana ngayo hayibo uyiphuza 3 days ekuseni manje sipuna 3 waphuma kanjani khona ngaphuza lo 3 days ngosuku lesifoko kwathiwa ngisayiphuza imetadone ngasithi bazohlala ukuthi laba bayajwayela lapho bathembele amakhamera labantu bekhuluma ngawo zona lezi nje zaba bazidedela ebusuku badedela izinje ebusuku pitbull tshela nje ngawashiyelele watshela ke sikisi lazini na sit down elinye la ngikhombisa ukhenge ehla ngiyadlala awu ndoda ngitshela ungavula upotsho ndoda lapha erufini sengiqoqile ngaphakathi angidlali nje ndoda yazi kwenzakalani balala basithatha basisaphi eAlexander siyohlangana namanye ama group ngabona umunye umfethu engimaziyo odayisa amazini eScottsville wanginikeza ngangawasebenzisa mina kanti ntambama vele mase siqedile kwenza sesishaya le meeting yokugcina kuthiwa ungakwazi ukwenza ijuice akenza ijuice leyovele yenziwa yimina inombolo yami sengiyigrindile already vele isi-ready sisho ukuthi ngiyithi ijuice gcine sushukela ejusini wavuthula amazini yazi ngithi amazini ngiyezwa amaphilisi la okulalisa uhlanya msebenzi kwamandla ngezwa wonke umuntu esijabu ukuyolala salalini kanti kulalwa nini kanti kanti usuyifake la ejusini ngifake ejusini siphuze sonke la so7 la endlini yakhona ala-ke laye anginyanyobi ngisho ukunyanyoba ngikhululekile yeka zami ngoba zishibhile zasemgaqweni ngiswenka ngaleza laba bala endlini ngaphuma ngisenke ngidide hawu yadlala nto wabaphuzisa vele ngengqondo ukuthi ufuna balala injake mina phetha ngisabe ekhaya bezikhona ekuthiwa inja nje inja nje ikusaba ngopheneka yabo mezoza nje uvelithela igazi njengoba nje buhle nje relax ulalele mina uqhubeka nje relaxela kanjalo before ibuye kanjalo ukuthi hayi izoyikhathalelayo lesho ukuthi ayisilima ke lesi asingisabi
Angizogijimisa igazi uphene ekhaya yasizakala. Nje nami nje manje ngizogwegwela manje ngizokushaya. Uvele uthe wena mfana uzongidakela nami ngizoba nalokuthi ayish professor yabo. Same as isilwane kanjalo. Kodwa phela inyoka iphuphuka inyoka zakushaya ngempela. Ugogo uthiwe kwakutakula lapha ushaya umphakathi. Wawusuwenzeni? Ndoda ngishaya umbhedo njani? Shuthi yabo esikoleni high school. Yeah. Khona umunye umphethe besizwana naye sitshontsha amafoni engane yabo. Yeah. Sitshontsha singakabhema. Mina sengiyabhema kaze. Yeah. Santshontsha imhlola nje ifoni yabo lama AG lawa amhlophe popopo la imphetho. Yeah. Tshontshe leyo nto ihambe nami kwedayi sihamba 30 rand ngule ngubhema yabo. Awubuze ngilonge ngimshaya ngetori ngimgodozela yabo. Gcine nginyamalala nje uhlele edropeni ngibuye. Ajoyine elinye iqembu leforum namhlanje asina nalo ethila kaMadlala le forum lo ina 15 meter le forum ndoda. Ina meter u15? 15 ndoda. Mewathintwa yona usinto. Mina kuphela ngagcina ngizindile ndoda. Birthday yami 30 December 2016. Hey. Ngithi ngiyothenga iskef ngaphesheya bokungiphila imali. Ayi ndoda ngisimengehla nje ebridgeini naka bawu5. Ngithi umbaba ngiyaphetha ngibona. Kanti kulabo uthenga qhakeza kubo mina. Hey. Ngibambe bangithi 1 2 ngathi bengishaya laba abanye lo munye ugena ku group sinali phara. Weza qhamukile imali engathi ngibanje ngidlengula ingane na 2 months indlela eziqhama sidinwe ngayo. Hey. Ziyangibanga ndoda omunye ukhipha okapha omunye ukhipha okho. Yabo zibanga ukuthi nje ngifuna aphume ngami ndo ngifuna. Baneqhungu elinzima badla intelezi. Bayaziwa kuthiwa muthu ibhubesi. Hayi ndoda idlamlilo ndoda. Ba right abo bantu aba protect umphakathi ekugcineni. Kanti le wrong umphakathi bayibona abafundi. Nina nto untshontshelelana umphakathi? Mina angantshontshele emphakathini. Sengiyasho nje phela laba abanye basuke bebanjwe bentshontsha. Basuke bebhayisi. Nami kodwa bengitshontshayo kodwa hayi bakuphatha ngendubo. Hayi bangithatha nto. Uqhaphuka yonke imshizi. Bangithatha bangiphonsa emanzini bangijikela ngembo kodwa bathi angicwile. Yabo umthandaze ngawushaya lapha ngathi bona inkosi yami kwaqazisa phela kulo masango noma ukhiyo ngawubona. Thathe manje ngithathe ngibhake ngojeni yami manje. Yabona nto ngangasazweli. Yabo. Kose isidino sokuthi manje befuna ungivuruvayisa kuthiwa ngiyokhomba into engekho mfethu. Yabona nje mfethu. Kanti uzofika indaba ekhaya ifika ugogo uyedwa. Awu madoda. Isatwazi sifuthi sisangane ndoda simemeza umalume bamakhelwane siphuthumane emzazi kulana uyapha. Ngibeze ngameza umalume maqhinga kuthiwa umalume uthola induku. Lapho uzosha kwena. Bayihlehle nabantu sengithembile angibheke ngiphinde ngikhatha. Athi ngikhathela ukugcina besifikile umemshezi ndoda. Bathi ayingeqalana nami bafana bami. Angisho ukuthi ngambulala kodwa akucishe mina kuqala. Bese ngiyambulala. Isalakazi siyakufela. Too much. Hayi la ukuphela ndoda. Yabo mina into engikhambisa ekhaya yabo manje bese ngamfonela. Yeah. Gogo ngicela ukubuya. Awusabhe mina. Asimdonso yasinabhaki. Umfonela. Ayi usabhe mina. I don't. Ngokuthi mangithi ngifonela abantu bavethu wena wahambelana nepletla la ekhaya. Hayi izolo ngale wayizolo date umela umamncane ezongibheka. Yeah. Hayi siyadonselana. Into enzalo uma ngisekhaya abantu onaphethazi bavele benze njani? Yeah. Bavele bangifundile lapha bese ngiqambela amanga bethona mfethu ngigqekezeka abantu bayazi ukuthi uzophenduka uma gogo afuna ukukhokha. Abele ngathatha ngisuke ke la. Naye wazizwe shawe fresh yabo. Ngithi unjani? Awu ngi-right nje ngi-right zomoto. Ngithandani ndoda. Salwazi mfethu. Asizwa ke nakahle manje. Kathuthu ugazi sisezwe nakahle. Hello. Gogo. Hayi, konga. Magogo, hello. Yebo. Awu ngifuna ukukhuluma nawe wabiza ugazi manje. Mina ngiyezwa mina khuluma noma wakho. Hayi. Gazi kamba kanjani? Unjani? Hayi ngila ku professor bekithi ngifuna ukukhuluma nogogo ngiyambulisa uthi akeze. Ngithi bese ngifuna ukubingelela ugogo uthi akaseze emadlebeni. Uyanqamuka network yazi.
Ngiright mina beyithi ngibingelela ugogo. Abantu ukuthi ugeza ukho la inetwork ayikho futhi nayo akeza kahle. Nawe ngiyakuzwa nqamuka wena right? Yazi la kazi noba. Uloba. Ngino professor omunye ubhuti kuthiwa uNkulunkulu wamaphara. Yazenzani bethi uzongisiza nge-rehab yabo? Bengithi ngicela umbulise nawe akwazi. Laphi Rehab homeless. Sekhathele. Hayi sebekhathele. Kwamasango ngifuna ukumusa kwamasango. Hayi uzoya okay. Wahlula lapha. Kunjani my sister? Hayi ngiyaphila uyangitshela kwamasango ukuthi hayi ngeke wachatha kweze kwashona ilanga. Waze wabaleka. Hayi okay namvele mina hlahle angimina umuntu wayekhomba ama-rehab kunamanye ama-children ngisipana nawo ngama-social worker iwona-ke ayekhethela umuntu i-rehab kodwa hayi angazi kubuya umuntu ekhala kule rehab la esinokusa khona abantu. Angazi-ke ukuthi kuphi ngizosho uma ukuthi sesiyitholile angithi bafonele inqwaba yama-rehab bese kuba yileyo-ke kuthathayo bese beyasho ukuthi hayi uthathwephi. Mina ngizokutshela mase kusuka lapho kuzothi uthathwe khona. Khokha malini kuhamba kanjani? Hayi akukhokho sikhathele ukukhokhwa kule. Uyitshela izapho uthi umfana lapho uyitshela ngizokushaya imali. Imali. Uyaganga. Hayi mina ngizomcebula-ke mina ngoba ngiyambona umfana akashayiwe. Ngiyambona. Hayi ushada ngathi ngiyaphilis bathalasana namanje ezintelele ekhaya awukazi ushada. Hayi sekukhona mina-ke manje induku uzoyithola. Okay. Yeah ubingelele lapho nakugogo siyabonga. Okay, thank you. Yeah. Uhluphelana ekhaya mfana. Uhluphelana. Ngiyabona ungazalwa nensizwa ukuthi kuhambe ibanga elide kanjani. Professor indlela obuza ngayo ngathi ucabanga ngongithinta manje mayenze yona. Hayi lutho. Hayi. I-drugs mpheze. Inkonde yahamba la. Yabo Rost. Yeah. Ngiyangabhemile nje. Mengozithi ngiyabekezela ugokathi bekezela uzoba right. Yabo kithi nami ngifuna ukhombisa ngiyemlalela. Kanti yazi kwenzakalani la? Iya ngokunyuka lento le. Hey, ingqondo igcina isihamba uthothi umuntu usebona ukuthi usisokhuluma nefoni la ulahlile kahlwethu. Siyabanjwa yaphahlaza. Kanti ubona into engekho kho phone elahlile la. Seku-arrow. Uyena oselahlile. Injalo lento bro wami. Iyakhathaza mfethu. Yabona nje lo nyaka lo wes10. Yeah. Awu wes10. Hey kunengane esizikwazi ukuyihambela esizalo ezakwazi ukuyihambela. Hey umuntu. Hayi ekhaya. Ngibe ngiyiphatha kanje khona sengibhema. Ngizothi siyahamba mina. Sekukhona enye. Angiyazi ke nje leyo wena awunangane anginangane mina. Enye into leyo kodwa yazi kodwa ngoba ukhona ugogo wakho uyamthanda yazi ungakwazi ukuthi uphilele yena uyekele. Because amanye ukuthi uyakwazi useyekiswe izingane zakhe mayebona izingane zakhe aphusheke ukuthi no kumele ngibuyele nyoba umzali. Ngazi umprofessor manje ngenze njalo. Bebona mthese kuyiduduza ukuthi isikhathi impethu siyeza isikhathi angisazi. Mina ngiyazama ukuzama na bro. Yeah. Akuyonto yami le. Hey, ngiyayibona stupid lokho kodwa mina still ngiyakuyona. Hey. Mina lo ngiyaqhulazeka ngishiya umndeni ngiyakuyona mina. Inesquare. Hey. Iziphi ezinye izinto mfowethu enendibane nazo emgaqweni ongayifisela omunye umuntu? Ubona umgaqweni umhlaba ungcolile umbhedo. Umhlaba unama-challenges amaningi. Izolo nje hlangana nomunye umlungu lapha uthe ngomthengele insango. Yeah. Omdala umlungu lo. Ngimthengele athi samsothala sibheme. Uzonginika u50 rand. Ngivuma. Sengeke ngezobela labelungu laba labayitabani ke lo. Khona nomunye kupastel. Mase sihleli la aqale athi me hey I want to like to small boy bani ngithi elalela ke lo 50 rand onginike ngibo
awukhiphe ngithi faka nos-10 rand ngishoda 10 rand la kuzokhona athi sifike ngizofuna ngithathe nalesele anginikeze ngisuka la ajwayela wena hamba bajwayela bathi sama-advantage yena ukuthi imali siyayidinga sebezosenza iy'lima yonke into iy'lima nje ilimahala abantu baronga abantu omunye osondele ngathi mhlawumbe uzokunika usizo kanje kanti uzibhorekele nje omunye kwangithatha yazi so mele lethi imali lo mlungu ngimjikele ngithi akhokhe imali mshotha call for 5 la ibona lojwayela bona iTV mebona uyisitabane sekhehla ngicabanga manje basuke befuna kwenzakaleni wena ulale nabo noma bafuna ulala nawe ukungibuka ngayo usuthi yena uthe I like to see the young boys yini le ngavuma phela mabe ngisafuna ihlale la itsale yona uthe seyifaka ishoda ngamtshela kuyashoda wafaka yabo omunye umzulu-ke Zulu LP number plate ingabade yazi ithini ingcono-ke yona ethini ifuna lento nje unkosikazi manje ngicathela ishandisele lentoni ayizwa leyona cabanga uzongikhokhela hayi wawufika kujikele lo muntu lo hey wena usho ukuthi unkosikazi angavuma ukufikelwa nje nomdondoshiya wendoda kuthi uzosizwa wayezofika kujikele angijikelanga ndoda ngaya ngempela angijikelanga ndodala wena futhi lo mfethu lo engayibona ishandisele ntonje ayisebenzi ufuna ingane lo ufuna ingane hey yini ngafaka umfowabo athutha kanjani ngoba phela kwaZulu eqala obethi yazi izalikazi bekwazi ukubona umuntu uma engakwazi ukuthola ingane zivele kufaka umfowabo nami ngathi ngiyayazi leyo nto ngiyibona ku-TV etoreni ungatshelwa ngikhuluma indaba yestory mina ungatshelwa wena mnikazi wentombi uthi uyasebenza eGoli nami wazi ukuthi wena olishayile kubizo nje umfana umahlalela wala ekhaya egcekeni umfowethu umahlalela obonakala uthombe eqhululu uzala kakhulu kubiza umakoti ahlaliswe phansi ayitshela uyabona ukuthi umuzi wakho uzohamba yebo ngiyabona mama hambani niyotheza akuphelezele ngiyatshela izalikazi wakungesta wena izalikazi ikwazi ukubona ngisho ibhomu la ikhazi ithule ingasho ikhulume nje zodwa yini ubuka ibhomu lehlala inyuka kwase kuphapha kanje yeke lo so manje uthi uke wagila imkhuba laphana ugqekeza ama-truck ndoda i-truck edeliver impahla nje bengalibheki ukuthi angafethe ngathi satshisa kakhulu futhi lana phethe i-truck nje futhi yabona ama-truck lawa abhalwe Lupo Bakeries lawa deliver amabhanisi la kule tolo lezo kubantu bani lona bese silazi ukuthi nje ngo-9 siqaqa ngalo futhi swelile lilizwe lapha ku-Rehab lilethe lapha chicken licken amabhanisi fe bapaka bafethe badilike bo-3 babambe bathi meke bathi nje lento ye-truck ukubona i-truck molivale ukuthi ufike ufake licapha sokuqala mesuku ine-rubber-ke lokuqala la isilima khona ngokubamba nje le ngala nidonsa kakhulu ithi bonqo umuntu uthathe ama-tray yakhe thu engithathe ekugcineni-ke mina ngimdusha isicapha yabo kanti lezi nje lezi zizosheshe zibuke zisibone sizivala zisisukele njengoba ngigijima ekugcineni nje ngikrije omunye umdadavo ezayizalitesa amazambane ayibafike note bakudilikele nomphakathi kuyigeneke ndoda so mikeni angikamenzi ukuthi usana eThekwini emsebenzini semsebenzi nginjani senginjani la sebengiwaqazisile already angiqaqile ngisho nawe roster mfethu bangifaka into tracking ngemuva libalekile lento le kuthiwa yini la salithula nalawo wonke amabhanisi waqeda ufuna ufike ufithi la siyakhona ukuthi awemanga ndoda ngizwe ngene freeway ukuthula kwayo ungabuka ukubreak ukuthi ayisik entry ngempela manje madoda yadilika hawe ma ngoqaqaneni ngabe ngoqaqa ngilapha ngiyofa la ngiyakhona sengisabusile nalo wathi yabona umlungu wethu uyabulala ukhathela maphara engikhumbula ukuthi ayingeke ukuthi ngishiya umthandazo omncane bayagiqa lapha hayi ndoda sifike khona kuvulwa icapha sihamba nombizo umphathi bambiza uLupho athi mayifika nje yafika babambe ikhanda athi ibuku nzalani la ndoda right ithi so yena niphilile lahle emakhanda ngasho umfana omncane kanje azabe nje uba umshayeli thule nya mfana dilika sigene emotweni ngiyobaba opha lapha bafuna ukukhuluma hayi mina sina
angani wathi sina sidayisa impahla zakho wara sina sithi silethe ubufakazi so okay mina lethe ubufakazi ngashaya ingane engaka izibe nje hey ayi ndoda nina niganganga nina ngisakhona abajikela ndoda wahlaza ndoda unibhemu umphonsela ukhiye weveni wathi mphinzelene emuva hey thumela imali e-office u150 wathi ngimayinaze imali yakho wena mphinzele emuva ayi lesilima sivele sipaseleke ndoda singifaka ngemuva kula maveni lawa nama kenophathe yeah vele siqhulula inkabi songishiya ku-interest ndoda moya eMaritzburg uzoshona le ufuna ukugena eThekwini uzangapha ayi thina isidudle simbi aphinde emuva uyazi indlela ngiyibonanga futhi uvalelekile ngemuva nginjani emadolweni nginjani emadolweni ndoda bengicada kale nsimbi yokudonsa amakesi hey angikwazi ngisho ukuma hayi ngincengele ngakhona-ke ngala eThekwini ubuya manje ngapha uye eMaritzburg yapha eMaritzburg vele nasekhaya ngibona sebekhathele manje mina mfethu yabo hlala isikhashana nje la ngibafone ngibathi hayi-ke ngifunde ngedubani fakani imali yokubuya bayifake ngibhema hayi bose ngifuna ukubuya bayifake ngibhema waze kufike yena ugazi ngithi ngizokulanda-ke manje lo sikhuluma naye sikhuluma naye ngithi zongilanda uneshow athi ngiyadlala uthe manje ungabuyi nje nawe usaphela eyi ngangijikele nathekile ngithi hayi bo kanjani kuthiwa hayi kodwa phethe boy ungamphetha yini cabanga mphethe yabo nje inini December ngicathi umalume wami angeke ngithandani ndoda hey esengitshontshele ngayitshontshele ingasebenzi drive ekhona ngitshontshela ngihlupha indoda ebengithanda leyo razi le umalume ndoda bongathi yena ubaba bongathi siyalingana khalwa ngathi zobabili vele ekhaya yena wenza kuthiwa hayi Zamo hayi khulani hayi Zamo ayibona ngithi mise siceba ugogo kulaba abanye yabo nje uZamo khulani udaka utshwala meke nje wagena emva kwesitiri ngiphuza ucabanga utshwala kuthiwa hayi Zamo wamthengela iveni kugogo ihips meliqashwa uzowenza lo msebenzi imoto sizoze sikhishwe ebusuku soyifuna ngenyawo akasabuyi siyombhekayo manje naye ngenyawo mengikhona kuthi uzohamba noba uzokugada kumele uhambe nomuntu ozokugada wena uthi uzohamba gadwa umbhedo uyazi ukuthi uzongithisa ngibambise isitering ngiseceleni usengiqedileke layo ndoda hayi ndoda irazo mpetheni so manje ungathini ngeyidakamizwa kubantu mfethu hayi dakamizwa mpetheni siyabheda mpetheni yabo manje ngizisola lokho kugcina kodwa manje kusekuphindele emuva ngifise ngisho ngibuye ingane encane ngiyihalele ngisho ukuthi yazi ngathi ngabe ngibe mngaka ngeke phathe impilo yakho ngingazi lutho yabo ngazi right shit mixed up manje la emgaqweni ayikho into ongayibona ayikho into ongayazi kufa abantu usuku nosuku kufa abantu iviki neviki akusasidiki nje yabona abafethu abafana nathi nje bethi hlezi beleliseke lapha emaskane ngaphandle lindi imoto eyidumo naye ithatha 2 days mayithana silodlula nje la mbukude efika ngimsaba nje umuntu ofila ngisenandaba hey omunye ashonele eduze kwami omunye ashone eshwabulela mina lezi zinto abafethu bathatha advantage yabo baseza yeah babona ukuthi usilima noma uyamsaba sengaze ngayeka mina mfethu kusiza labantu labo babheda kodwa yazi ubuke kumuntu ongathi use right osengako kuseduze emuva nginaphambili ya razi ngoba nami indlela engifisa ngayo leyo kodwa bathi akwenzeki namhlanje uflat uyasho ukuthi awubhemele ngibhemele yabo mangibhemele vele kubuye mangingabhemele vele kubuye usizo nje ukukhathala nje impilo vele kubuye wonke lo 10 years uthi ngqi kumele ungabhema uthi ayifisa uqala uma phansi ngathi nje ngeke nqane mfethu ukuvuka ngiyophanda ngincane ngisho ukuthi ayifiseka ngivuka ilala ungishawula wasithi hayi ngeke phela mpethu awu angikoze kube nini hayi la ngovuka ngenye into ke layo ndoda hey ihlakahlaka icala we ibuhlungu nje lento mfethu ayikho into mfethu enjoyayo la umuntu othi mnandi lento akazi lutho akayazi into emnandi mina ukujabula ukuhleka nje lokho kuhleka lokho hlezi ukuhleka malumo nje uthi engathi ngajabula endaweni ethi ngagcina ngo2014 yebo kuhleka lokuhleka manje into engatheni kwanye sengihlelo into esizwe Amadlebe nomlumo wathi uhleka eklinini yabo wala nokujabula mfethu cabanga mfethu la mfethu ngigaxela ngithi iThekwini nginqomiswa ukuthi ngiyabhema kanti imfuni hlobo
Kunoma imbona umuntu obhemayo kana sengigaxela kana futhi kuba nentombi naphethe ungakabi ngidala ukuba nentombi nje usano 18 manje bana kusiza ngalotho yona lona ihlathi awuyona yini ngazi ukubhayiza nje angabhayiza relaxela naphethe umzali ngiyakudlisa ushevu kodwa gogo lo ngitshela kanjani kuneyingane nje manje eyingezwe engabambeki seyikoleni sesigoqa ngathina amazwi akho kuzo azingalitshela igama elilodwa ukuthi abolo owakha izisho kanje isala kutshela sibona ngomoba wayengadidekile la wonke lawo magama akushiwo kanti la izisho hayi wona akudlalwa mekushiwo njalo hamba julo bokuchutha phambili soba njalo umzali nje masho njalo uzoxela ngazo impiko zingasekho hey umopho uzoxela ngawo suwela mokumunga mokuziwe yabo mokho uzomela ulalela hayi kumele uzwe kumele ulalela ukubeka umngane kumele umlalela ikhona into ongasivalela ngayo namhlanje awusasitshelanga nangenjeni yakho ngokubhala ukuthi iqhamukaphi ihambe ifikaphi yona yazi kwenzalani umngane nami namfethu basacula namanje bona sasinokuyiculela nje sibhale yabo yeah ngoba ebona umalume wakhe naye lokho eshaya amabhithi recordisa abantu yabo yeah wagcina ikopela lento siyenze eceleni mesisodwa ngelaptop yaseladleni ugcine unzima ngaphezulu kwamalume umalume wakhe ubiza yena mayifuna ibeat unzima ishaya ibeat sanele ba right manje futhi mengihlangana nabo bangikhohle bangazi uje baphatheka kabi bazama ukukhuza kangakhuzela ikhonto ongazivalela ngayo namhlanje out namhlanje bekushilo no ndodazini kube ngiqalise charge yabo mina ngithi ngiyakucharge manje ngiyaphambanisa mfethu hayi kodwa hayi sizozama wena mfethu ngithanga charge ngibuye kufuneka i-charge hayi okay ngikabe mina bendlondleni ophapha ekhanda kamenzi indaba olelele umuntu omemezayo umemeza ngathi yakhala yalela uthi igula lika Jama lichithekile nina bakamputi bomvu awu nina bakashishiliza madoda ngedidi kwelemaholo lemhlabeli imbedule awu nina abantu lebande ngodonga le kwela kithi kwabheka uZulu mawusubuke wezwafika lana isidla amaningi sake madoda nixolele lensizwa namhlanje hawo ayidlile petrol upetrol awukho badoda amanzi uthi ufaka upetrol sa petrol amanzi akho imix vele ishaya injini manje usidinga breakdown I think nabo abantu izobafundisa enye into lento yokuthi bekubona ukuthi izoladu ngomunye umuntu namhlanje ngomunye umuntu mawubhemile ngomunye umuntu mawungabhemile ngomunye umuntu so if ever na umuntu ngempela ehlakaniphile angicabanga ukuthi khona umuntu ongathanda ukuyibeka kuyiposition enjengale yokuthi na usakwazi ukuphila yakuthi ngirentela ukuthi ngiyaphefumula la bro ngiyarentela ngithi ngibone ngivulehlo ngithi awu mas kweleti sokuqala ke konje hey hayi okay bafowethu siyabonga mosubukwenza wafika la shuthi sidla amaningi esakeni ngakho ke bafowethu siyacela ucindezele usubscribe button mangabe uyaqala ukuba ingxenye ucindezele nebell and join ne membership bafowethu membership usifuna ukuya ngayo ezikoleni kodwa sisakwazanga sihambe ngoba ku January ngizimo zokuthi i-membership ikhula kancane ngiyabona nabanye abantu bangibuza ujoinwa kanjani i-membership bafowethu landelana imigomo nemibandela nama nginayo indlela kusimple bafowethu just nje ulandele noma uthola ingane emakuthi umuntu omdala ikwenzele sikwazi ukuthi sikhave nezinye izinto ngifisa ukuthengela ingane ama uniform ngoba ezinye zezinto lezi othola ukuthi enye ingane ishawa ukuthi ukuzethemba esikoleni ngoba ine uniform engekho right icathula zikho right zonke lezi zinto lezo zingagcina zemphazamisa umfundi esikoleni so mina nje ngiqala lento nganginomngane akekho manje usele wedwa manje njengasethuneni thuba wedwa mosuzethuneni ngikulona kushuthi hayi but kuzolunga bafu kumele uhambe uyo recharge manje bafu ngifuna kumele ngikudedele manje mina ngoprofessor ngewamkhize ngidabuka phansi kwanongoma esigodini sabhe umthetho ngosohlangothini la kaMandlakazi sangicenga